Njengoba icala isizini ye-DStv Premier League lamuhla sinibutile ke babukeli ukuthi ingabe ngokubona kwakho lamaqembu atawukhona yini kucetha kubusa kweMamelodi Sundowns ngemva kokuthi iphumelele lenzebe emahlandla lamana landzelana. Izini lena lesikuyo ayichathi into dijikile ngempela. Angibaboni mina bafana beminwe babiyanayo futhi lenzebe ye-DStv Premiership. Ngibabona nje lesizini lena ibahlula. Amakhosi abiye ngemandla, Masoyemane abiye ngemandla, kanti nalamanye amaqembu nawo ayicha. Siyathemba ukuthi kutaba ne-competition lematima kakhulu. Ngibona kwami iSundowns isasaziphinda futhi ithathe le ndebe. Ngoba iSundowns inabadlali abasezingeni eliphezulu kakhulu. Kulela amanye amaqembu akusilula kahle ukuthi angacetha kubusa kuMamelodi Sundowns ngoba iMamelodi Sundowns ithe kudlala kaningi yaphumelela. Kungahle kube inhlanhla nangabe mhlambe batothimisela kulela amanye amaqembu. Kubukeka amathimi amaningi ezoza ngokukhulu ukuzimisela kule season ngoba phela ungabuka indlela abathenga ngayo abadlali, abathenga ngayo abaqeqeshi, okusho ukuthi bazimisele ngokuningi. Singakulindela ukubona ukuthi iSundowns ayizugcina kuyiyo ubhongoza ingaphazamiseka kule season. And namaZulu ke egemini namhlanje kubukeka ezokwenza kahle kakhulu. Ngoba icala kanje imidlalo ye-DStv kuzoba nzima kakhulu. Kungcono ngoba umsakazi amaqembu amaningi azimisele kwamanje wonke masibheka lamaqembu amathathu asephezulu. Mamelodi Sundowns sekuyiphelele sekusekugcineni yalo. Hawu le season kude nayinye icup labatoyithatha nayinye leyi-1 kode. iMamelodi Sundowns isilibusile ibhola lakuleli iminyaka ethi ayibe miningi sibuze Sundowns. Hayi ke lokho kuphelile ke manje. Ngiyacabanga ukuthi kule season ibhola izinto ziyashintsha manje ibhola leNingizimu Afrika lizobuza iKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs le season ishintshe kakhulu. Imbono yebabukeli SABC angeke ithwese ukuphendulela ngayo.